Ngibingelele sisikamthaniya lona obingelela usanele uThemagcobo kodwa kwapha sekuthi emaculweni. Ngibingelela nje indaba ezinhle ngizothola nanku umsebenzi wami omushasha ka2024 okuyi-album ezophuma nge22 lezi nje sekuyona kule nyanga esikuyo. Ebengicela ukuthi niwuthokozele kakhulu ngendlela esimanga nami ngisebenze ngendlela ngayikhandla ngale ndlela ukuthi ngiyethemba ukuthi ngizothakasela. Ngicela nje nikuphe isupport efanele. Ay Yenelela baba Ay muselule mbeza abantu bakho baba Abaphenduka izifila sasathani Babulala bodwa Kusengweni na Ay Yenelela baba Ay muselule mbeza abantu bakho baba Abaphenduka izifila sasathani Babulala bodwa Kusengweni na Ay Yenelela baba Ay kuselule mbeza abantu bakho Thixo Abaphenduka izifila sasathani Babulala bodwa Kusengweni na Ilenga lithi lapha engizala khona umsinga Sesahlalelo balweni nje Ubuntu abusekho bantu Asethu sukushona umuntu ebulawa umuntu Ilenga lithi lapha engizala khona umsinga emakhaya Sesahlalelo balweni nje Ubuntu abusekho bantu Asethu sukushona umuntu ebulawa umuntu Baba, baba Baba, baba Kanti usilahlele thinathi xwethu Ilusiyelele Ngicela nje ukuthi niyoseke endaweni efanele niwuthenge lokho kuyosho likhulu kimi. Office ukuxhumana nami engangithinta ngapha ku WhatsApp ku number 8076 595 4797 for ama calls 082 399 504. Ku Facebook ngakhona ngiyatholakala kune page uThemagcobo SA. Ngiphinde ngifisele wonke umuntu ama holiday nje amahle bejabule beyibheke beyigade nanku umsebenzi omuhle ngethemba ukuthi ngithokozela. Danke. Esampelele ngishithemba Ekbalani wakho konke esampelele ngayithemba Ibalele kwakhiyalela Ubongoze unyamathemba Ubawa kuyisa wonke ngothando leqiniso ngamathemba Thixo phendule inkululeko yami
baboshiwe abafowethu siboshiwe ingane zobaba baboshiwe abafowethu Chelema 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 Khale